Yewu ingane zakwethu, impela sibona lapha uKhuzani ke umfo waMpongose njengoba ke esevimbanisile phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana, kutrenda ke amavidiyo wey'ngane zakwethu. Labona ke uKhuzani ke wayesemcimbini ke Impucuzeko Maskandi Festival, edlala yona ke ingoma ke yensimbi efake impela ke itshali ke kagogo wakhe ke uMachago. Bafowethu, impela ke sokuvusana ke kwaba ne-challenge enkulu kubathandi nabalandeli ke ebomculo kamaskandi. Hhayi ke wengane zakwethu, impela ngaphandle basigibela khulu udaba, ngicela uba nginibingelele kuyona ke Imibuso City MTV. Ngithi nje masaqala ungena yona i-channel yakho, wenze kulungele uciphize usubscribe nayo notification bell, khonze uzithola zonke izindaba ke ezishisayo nazo ezitrendayo. Hey bafowethu, impela sibona lapha uKhuzani ke umfo kaMpungose njengoba ke esevimbanisile phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana, kutrenda ke impela ke ivideo yakhe lapha ke wayesemcimbini ke Impucuzeko Maskandi Festival, lapho ke wangena ke emcimbini ke efake ke itshalo kagogo wakhe ke uMachago. Bafowethu, impela lapho uKhuzani ke wathi ke esedlala ke ingoma ke enensimbi. Hey bafowethu, impela ke abathandi nabalandeli ke bomculo maskandi ke bazithanda kakhulu ke leza nsimbi, futhi ke nangendlela impela ke wayigidela ngayo ke le ngoma, njengoba sebeze ke bavula yona ke i-challenge bemulingisa. Hey bafowethu, impela wona ke lama video ke avimbanisile phana ke ey'nkundleni ke zokuxhumana, nokuyindaba ke ezinhle ke wengane zokuthi mangabe ke sibona laphana ke abalandeli, mangabe ke impela ke amaciko amaskandi ke enze okuhle ke bakwazi ukuthi leyo nto leyo bayithathele phezulu, futhi ke bayibeke ke ebalazweni, ngoba ke lokho ke ekusho lukhulu ke engaye ke umculo. Bafethu, impela ke mina ngeMboso City MTV ngithi nje cha, impela ke ake ngehle ngobonda, kodwa idibane kuyona ivideo elandelayo.